Inabendlondle noPhaphe Khanda benkashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva se-South Africa indawo esikuyona isifundazwe ila KwaZulu Natal kanti-ke igama lohlelo-ke izimpande ezama-Afrika. I-channel yenu i-Black Live TV elami igama Sichaka Sishaya Impunyelo mfoka amancinza kancane ayidedela intombambi yesokwe nabanye abantu King Sichaka ngokaluqa isibongo. Sibingelele emakhaya Semutin right niphilile la kwizimpande zama-Afrika. Njengenjwayelo-ke mase singenile sokhuluma nabantu bethu asuke bezivakashele bezositshela iy'nkinga ababhekene nazo ey'ntweni ey'thinta isintu abazilanda ey'nyangeni thizeni engasabasebenzeli manje noma-ke ezashiwa abantu ababezithandana nabo noma babebazala yonke into ekanjalo. Kodwa kangageqi magula ngoba mina ngemuki kodwa bakhona-ke abazokhuluma siza ukuthi ngabe bathini namhlanje. Dadewethu sawubona. Yebo sawubona bhuti. Uphilile kodwa? Yebo ngiyaphila unjani? Hayi sikhona ngimangaza ukuthi nje hayi abantu besifazane baningi lolu hlelo manje. Hey niyafa ukuthwala. Hayi inkinga bhuti. Yeah, awuthatha usibeke-ke kwenzakaleni? Isithini namhlanje uzosixoxela ngani lapha ohlelweni? Bhuti ngonyaka odlule ngenyanga ka-August ngeke ngahamba ngaya komunye ubaba ongale kaMashu. Benginenkinga nje financially. So nga-decide ukuthi ake ngimvakashele lo baba bekade ngilokhu nginokubona ama-post akhe nje epostile ku Facebook ukuthi yena uyathwalisa ngemali futhi ekhonekayo. So ke nga-decide-ke nami ukuthi no hayi ngangena ku-inbox saxoxa naye ubaba wangiyalela indlela one day-ke ngahamba ngaya kuyena. Usebenzela ekhaya kwakhe lo baba. Khona kaMashu. So uma ngafika-ke wathi hayi ngene ngaphakathi ngangena uma ngingena ngase ngiyamchazela inkinga yami ukuthi ngidinga ukuthi ngithwale kodwa ngendlela engenabungozi. Hayi besithi-ke ayikho inkinga bese yangibalela-ke lezi ndlela abese ngitshele yodwa kuyona eyangithatha. Wathi uzonginika i-chain. So wathi-ke kuqala kuzomele ngiqale ngigcabe umzimba wonke kuqala. Okay-ke bese thumela abanye-ke asebenza nabo nangempela-ke bangicabeka besifazane umzimba wonke. And then bese nginikeza leli chain-ke wathi leli chain ngizokuligqoka uma ngabe sengilala ngilikhumule ngilifake ngaphansi kwephilo lomqamelo. So nangempela-ke hayi-ke ngilithathe-ke leli chain ngihambe nalo ngifike ngenze njengoba-ke kade ngiyalelile-ke ubaba lo. Ngilikhumule-ke leli chain ngilibeke ngaphansi komqamelo. Enganginothisa ukuthi uma ngabe kwakuloku nokunyakaza nje ngakuqondi kahle. Kwase kufika into ethi angikhanyise ngibhekela ngaphasi la ngibeke khona leli chain. Uma ngibheka hawu ngathola nje ukuthi inyoka futhi ikhombisa ukuthi isinolaka iza kumina. Yo. Ingaphansi komqamelo. Yebo ingaphansi komqamelo iyanyakaza shuthi ifuna indlela yokuphuma. Hayi bantu, yeah. Kungithuseke lokho uma ngithi ngiyaqalaza leli chain alikho. Le nyoka ila kade kukhona lona leli chain leli. Ngithukeke ngoba lo baba lo bengaze ngimtshela ukuthi ngidinga kahle kahle into engenabo ubungozi. Yeah. So ke ngivukeke nalapho-ke ngime because ngithukile ngazi kwenzakalani. Hayi ngokuhamba kwesikhathi-ke ngagcina sekuwukuthi sengiyazi ukuthi kusho ukuthi leli chain ilona leli inyoka leli kahle kahle iphenduka inyoka. Asingene-ke masiza ukuthi njengoba-ke solithola leli chain lakho le imangaliso ukuthi uzothola ngalo imali. Thatha usibeke ukusebenza kwalo nakho konke kwenzakalani wena ulaziyo angilazi. Shuthi ukusebenza kwalo leli chain uma bengizophuma ngiye emsebenzini la engizama khona imali. Kumele ngikhulume nalo ngilitshele ukuthi njengoba ngihamba manje ngifuna ukwenza imali engaka namhlanje. So uma ngikhulume nalo-ke ngempela ngavuka emsebenzini kwenzeka kanjalo. Uma nje ngizohamba ngiyozama khona umsebenzi othize ngikhuluma nalo ngilitshele ngidinga imali engaka. Kwenzeka kanje indlela elisebenza ngayo-ke leyo. Yeah. So ukhuluma nalo uqede usho into oyidingayo uyithole kubonakala konke kuhamba kahle. Inkinga ingenaphi la yini esiyinkinga lento? Inkinga ukuthi manje kwakuthiwa kumele ngilala ngiligqokile uma bengilala ngiligqokile liyanginkinga ebusuku. Ngiyahlukumezeka. Uma ngabe ngilikhumula futhi mhlambe ngilithatha ngilibeka mhlambe ngililahla ngilifica selikhona futhi endlini mhlambe phezulu kombhede. And-ke enye inkinga eyenzakalayo uma ngabe ngithi ngilele kube ngathi nje khona umuntu engilala naye since likhona le chain leli endlini because ngalithengela i-safe ngalibeka ngilivela ku-safe namanje. Kodwa nje ever since likhona kube ngathi khona nje into mangivuka ekseni bathi khona umuntu ade ngilele naye njalo njengoba likhona la endlini. Abantu engikhuluma nabo la ngaso sonke isikhathi kuhlale kuvele ngazi ukuthi abantu avele qhamuke nje sehlala yedwa kuzona zonke lezi zinto. Awuthathe ungibeke ukuthi njengoba kwenzeka le manga ziphi izingane uphi ubaba uphi umalume khona ba ekhaya uhlala wedwa nje?
Yebo bakhona ekhaya kodwa erumini le yami akuvumelekile ukuthi kungene noma ubani khona. Into nje nababayazi. Yebo bayazi ukuthi abangeni. Uthini ubaba lo wathatha kuyena i-chain masubuyele emuva umtshela igameko nezinto ezenzakalayo? Ubaba ngaya kuyena wafika wangitshela ukuthi njengoba ngangifikile kuyena ngisho ukuthi ngicela ukuthi impilo ihambe kahle ngiphakame empilweni. Ayikho indlela ukuthi ngiliphindisele emuva leli chain. Kumele ukuthi nje ngiyalisebenzisa kanjalo indlela ukuthi ngiphakame yikona ukuthi libe khona leli chain. Angikwazi ukuthi ngiliphindise kuyena. Ezinye indlela sunalo ngenkani. Yebo. Manje la ufuna kwenzakaleni ngoba phela kuyacaca ukuthi shuthi leli chain alimove. Ufuna kwenzakaleni kuthini? Ufuna sithini thina ngale ndaba mayehlula umnikazi wayo? Uma kungenzeka mhlawumbe bengifisa ukuthi kube khona umuntu ongangisiza ukuthi angihlukanise naleli chain leli because uma ngizama mina ngiyahluleka. Into engihlukumezayo manje ile ukuthi njalo kube ngathi kukhona into engilala nayo njalo ebusuku. So sengifisa ukuthi lihambeke manje kumina because sengihlukumezeke kwanele. Yini ekwenza usola ukuthi khona into lana uzona? Ngiyazizwa uma ngivuka ekseni kube ngathi la ku private part kubhlungu. So nje kube khona nje lokuthi ngathi khona umuntu kade ngilele naye. So nje sengihlukumezekile. Asikhulume-ke ukhulume nabantu abakubukayo nabantu abasafuna ukwenza into efanayo nale oyenzile. Ngokombono wakho nokubabonisa kwakho uthini lakhizwe kulezi zinto zomachwala nokuphakama nokuzama imali? Hayi. Akuyona indlela eright ukuzama ukuthwala. Ngicabanga nje ukuthi kumele umuntu alinde isikhathi esiright. uNkulunkulu azomprovide ngaso ngemali. Because ngibona kumina kunzima. Angikhona ukulala ebusuku abantu belele. Kunzima nemicabango nje kunzima shame. Cela abantu bangangeni nje kuthwaleni. Alright masibone ukuthi mhlawumbe udokotela wethu esinaye uzokwazi nokukusiza uzoba nalo nosizo lalokho okhuluma ngakho njengamanje malo khona uzokuthinta akhulume nawe akwazi ukuthi nisizana kanjani kuphi. Ngiyabonga ngakho. Babukele emakhaya eBlack Life TV inhloso yethu ukuthi sifundise siphinde sigqugquzele abantu ukuthi beza ama choices are right empilweni. Uma kuwukuthi mhlawumbe nawe kakhona okuxakile singezwe ngawe thina okwethu ukuthi sethula udaba lakho njengoba lunjalo emphakathini umphakathi uluzulazi. Asilinde ke sibuke ukuthi udokotela wethu uthini emva kalokho. Phinde sinamukele emakhaya la ohlelweni lweni iBlack Life TV lweBlack Life TV impande ezama Africa sinanikela sizodingida indaba ezithe ukuhlabahlosa impela. Siyazi ke before sihlabe ikhefu udokotela engakafika isamlindile besikhuluma nosisi obekade ethi wahamba waya kumlaphi thizeni wayofuna into yokuphakama. Yena ke bamnikeza i-chain lokho ke okugaxa emqaleni ukuze acwebezele kube right ubonakale nje ukuthi sasimeni. So leli chain ke kuhambe kwahamba kwavela ukuthi kwesisikhathi mayelale nalo wazumeke lisemqaleni uyaklinyeka. Sezama ke kulahla ulithola selisendlini alilahleka kwenzeki lutho zonke lezi zinto kuyale. So sizozwa ngodokotela ukuthi sigameke sikanjalo kwahlangabezana naso wasibona na dokotela sawubona. Sibingelele babukeli beBlack Life TV ngibingelele nakomsakazi. Siyathobela. Dokotela nansi inkinga sibhekene nayo la kudadewethu ade ekhuluma la ekhuluma indaba ye-chain ukuthi walanda into ye-chain enyangeni lento ke isikhombisa ukuba nezinkinga nezingqinamba kuyena. Sikhulume nawe ke dokotela siza ukuthi ikhona inkinga qala efana naleyo kwabhekana nayo. Ikhona into enjalo kuthiwa kuthola nge-chain kuthola ngani? Msakazi. Ikhona into enjalo umsakazi yokuthwala nge-chain kodwa mina inkinga engangabhekana nayo eyebhengele. Wethwele ngebhengele lebhengele elifaka esandleni. Lo muntu lo wethwele ngebhengele oyekade shoplift yabo. Yenza lento imupha amandla emenza ukuthi angabonakali noma ngabe kuthi ungenile esitolo kwawuthi wephatha lesikhwama lesekuthiwa ingudla. Wenza isikhwama lesi athathe zonke impahla kodwa ukuthi bambone noma ngabe kuthiwa bambonele emajaha amaphoyisa uyaphela endaweni. Yabo uvana nyamalale nje kwenziwa iyona lento yasimjikela ke le ngoba ebusuku mayelele ngoba lento le kusuke kuvusa umuntu sokuyispoke lento mayelele ubemelele ephupha shayiswe izimoto aphuphe ejahwa abantu njalo uphupha uyadutshulwa manje lento besingasamlalisi isizathu sokuthi azafike kumina azoyikhipha leyonto leyanto umsakaza akukho lulu ukuyikhipha yenzelwa usiko la khona ngoba uweni mayikhiphile athi uyafica athi oyilahla athi uyabuyisa ikhona lento endlini. Siko luni lo lwenziwa dokotela ngoba usisi la uyakhala impela uthi sekukaningi ezama njengoba usho nje eyilahla uyabuye khona eyilahla ebuye khona and lento sekubuka ngazi ukuthi kuyena isiphenduka isilwane thizeni ngoba usevuka
esimeni sakhe sangezansi ngathi khona umuntu obelele naye usola ukuthi yiyo lento elala naye kwenzakalani la Ya lento umsakazi isuke seyisipoku kahle kahle isipoku leso sukuvuselwe sona yabo isona lesi suke sikwenzela amandla suke senza amandla ukuthi yonke into oyenzayo yenzeke kodwa wena usukubona ngathi ishame yabo ingakho evuka nasesimeni sakhe sangezansi evuke emanzi indaba iyona lento le elala naye yabo manje ke awusithatha usibeke leli isiko othi liyenziwa ukuze umuntu axoxe lento kusuke kuyisiko lini lelo msakazi siyakuthatha sikuse emfuleni la kaGasa emfuleni omkhulu ohambayo siyokwenza usiko siphatha imbuzi emhlophe lento sife sicole ngenyongo yembuzi sicole nangegazi siyayihambisa umsakazi ngoba imvama yalabantu abathatha lezi zinto ezikanjalo abantu bazibuyisela enyangeni ithi inyanga hayi lento sayifaka kona sayifaka ibisaphuma osebenza kuthiwa iyona into osozosebenza ngayo sozophila ngayo le yabo so sesenza usiko lakhona ke siyayihlabela lento yabo kube khona imithi esikuhlambulula ngayo uyiphethe lento sihlabele sikuthele ngegazi la lelokhuzana la lembuzi le mase sefaka inyongo sikuhlambulula ngamakhambi sesiyasho ukuthi hamba ndoda yamadoda ke manje siyakuphakela nanga umphako wakho yabo hamba kubuyele kumnikazi wakho lo kumnikazi wakho lo owakufaka buyela lapha emuva lapho uvela khona yabo siyakhulula ke manje ungabe sothi uyayixoxa ukuthi siyakhulula sizobuya sikulande mase sikudinga angithi ayibona lapho imboza umqondo ukuthi usazobuya ilande mase uyidinga uthi ayibiphumula ihambe nanga umphako wawudlayo niyajabula ibisuka kuwena ibihamba ikushiya yabo so yasala ke wena uba uwela sesikwenzela ke thina okwethu kwala kaGasa okokuvika sikwakhela ukhamba la sikushayisa ukhamba lenhlanhla siyakuvulisa sigcaba ngengcabo ngengcabo ejisola imali siyakukhuphula sigaxa nathi okwethu kwala kaGasa engeke ngakubalula la phansi kwecamera uzoba ke imithi ke leso esikunika yona enhlanhla esukuyifaka uyingigimba yafaka indlabalo yokwazi ukuthi kuvikele emsakazi ingigimba iyona ekwazi ukunqaga yonke into esukuyiphonswa kuwena izakabi yabo uzoba indlabaloyi yabo imithi kanjalo esiyifaka kulezi zinto ukuthi noma ithi kudonsela kodwa ikwazi ukukuvikela noma ngabe ziyabuya lezi zinto ngoba mayibuya lento isuke ireporta ngale ukuthi sengikhishiwe yabo mayibuyela ngale lo muntu usuke sebuya kabe segadla yabona ufana nomuntu osuke ebuyele enyangeni emsakazi lokho mobuyele enyangeni ubuyele enyangeni uthi uyolanda imali mhlawumbe kade seyikudla yona zama umuntu ozokuphelezela yabo ngoba mobuyele enyangeni uthi ayikusebenzelanga lento zama ukukhuluma nenyanga kahle yabo iyakwazi ukuthi uyabuyela ibe sekunika into angayona yabo umsakazi ezofika ikushaye nje mhlawumbe uvana uthule ekhaya yabo yo into mothatha into ziyenzeka into ezikanjalo sivamile ukwenzeka yabo mothatha into enyangeni wabona ukuthi engathi ayihambi kahle uyabona nento zakhe ezivala ngayo ngendlela into zakhe ezivaleka ngakhona umsakazi ubona ukuthi lento ayihambi ngalendlela kade ngisho ngayo izinto seziyangibhedela ngempela musa ukumlwisa iya ngendlela wena ozokwazi ukuthi ukhulumisane naye ungamlwisi ungakafiki kuyena yabo fika kuyena ukhulumisane naye kuze angathi athi ngizokufakela okunye ngizokuedela okunye kanti usedlala ngawe yabona ukuthi ababuke lapha ekhaya abaningi babo hlezi ngiyasho namhlanje ngenza ukuthi yonke South Africa ibone nangaphandle kwala South Africa ukuthi la kwe Black Lives asidlali sinezinto zangempela ngelilanga sonizwisa ama voice note asendwa abantu bekhala emathonsi ngeenkinga ababhekana nazo ngokuthwala sengifuna ukuthola idodela ngoba ukhuluma ngalezi zinto zokubuyela enyangeni yokhala ukuthi into yakhe ayenzakalanga ukuthi ngempela ngiqinisekisa kanjani ukuthi masumlahlisile leli chain losses ekhaya kuphinde kwenze kokunye ngoba ushilo wathi yena ubona kuyichain kodwa kahle soke kuyispoke uqinisekisa ngani ngoba mhlawumbe omunye uzothi ekhaya lento sungasahluphi lo oyilandile yedwa sisihlupha namanye ama members efamily so lento ukuze akwazi ukusiza wonke umuntu umsiza kanjani udokotela ukuthi akwazi wonke umuntu ekhaya abuyele esimeni ukumsiza ngale nto umsakazi uyachaza mefuna ukusiza nabantu abasemuva kodwa thina sikhipha kuyena ngoba lento isuke ikhandelwe kuyena vele egazini mothatha isigubhu umsakazi awuvani uthatha isigubhu noma uphondo ube sonika uphondo awukazi uthintwe nangereze egazini lento iyakhandwa nakuwena iconnectiswe nawe lesipoki lesimsakazi yabo kahle kahle dingakala amakhubalo ozokwazi mogeza ngawo afika bulale lengcabo lezi njoba suke sibulala uhlanga lomuntu osuke umthakathi ekhaya yabo imithe kanjalo amakhubalo kanjalo lawa kubulawa lezi zinto ezisuke zisegazini emsakazi alright dokotela ubanikeze lakho lokugcina ekhaya noma mhlawumbe siza ukuthi utholakala kanjani dokotela nabanye ke abakudinga bengenazo inkinga ezifana lezi abeze ngazo abanye la
Msakazi mina ngitholakala endaweni yaseMlazi eThekwini. Inamba yami ithi 081 Yeah. 45 Yeah. 78 Aha. 132. Yeah. It's 081 Aha. 45 78 132. Okunye msakazi abantu sibasizile kakhulu la kaGasa, siyabasiza kakhulukazi laba abanye mahala msakazi yabo. Yeah. Abanye bakubathi bafuna ukufonela la kaBlack Life bazochaza ukuthi basizwe. Banikeke inamba yakho abasobeyifuna abafone batshela ukuthi basebaningi abantu abasasizwa ngezimo ezahlukahlukene. Kodwa nje nami abantu baningi abantu engeke ngibasebenze ngibasiza nje mahala. Abanye babuye bakhokha, abanye basuke bengasebenzi uthothi ngempela abaxayekile. Siyabasiza lapha kaGasa abantu sibavulele izinto. Kodwa mona kokhanyisa kumele ukhanyise ngoba la isebenzela khona ikude. Bayazi abantu abaningi sibasizayo. Kodwa lawo sikwenza ngeusuku oluthize kuba khona usuku oluthize sinquma sithi njengoba uthi awunalutho nje uxakekile kanje izinto ziyakujikela ziyabhedele vela bayazi abantu engeke ngikhulume nabo kwekusuka abantu eMpumalanga ngithi vela sondela eduze sikwazi ukuthi sizokulekelela simlekelele umuntu abe seba right abe sethola umsebenzi zonke izinto zihambe kahle. Sibonga kakhulu Doda isikhathi sakho. Thokoza mkhulu. Okubalulekile ke emakhaya babukeli beBlack Life nabalandeli nje beBlack Life yonke kanye yonke nje jikelele siyafisa ukusho ukuthi nezinyanga ezinye nabafundisi na wonke umuntu noma ngathi ukhonza kulephi ibandla uyiNazaretha uyiChristian uyini mangathi unezimpendulo ezinqala ungasilethela zona la ohlelweni nawe siyakumema xhumana nabaphathi bethu uze ukuthi bengakhuluma nawe bathini nivumelane ngani kuzokwazi ukuzosiphendula la kunje ngoba kunjalo. Sibonga kakhulu support yenu, sibonga amandla enu, sibonga impendulo nokukhomenta kwenu lapha qhubekani nisilekelele njalo kukhule liye phambili uhlelo. Gama lohlelo impande zama Africa le Black Life TV lami Kings Chaka siphinde sihlangane ngokuzayo.